Hey, boy, I know how to swim. You can swim. Hey, Wow. you have to take me for. You should come to my place. I got a big swimming pool. Swimming pool? Yes, I got a swimming pool. You should. Eh, Mama Ban. Oh, Mama, don't what's in the food. Uba futhi manje lo. Ingani ilo umlungu oshubhela ugesi. Angithi akhumbula ukuthi uye lo bekade khona vele eshubha. Waseshupha njalo pho manje. Cha, ngithi phela bekusashoda ngale kamereni ukuthi asifakele khona. Wenziwa into ushubhe ngekho ndoda. Kubangwa into ushubhe ngekho la kwami. I don't understand. Always ask my son hello. How much we ngafika ngalo ngenani? Good, angithi naye lo uyawenza. Kodwa yangilaswento utafike ngingekho. Yini enza utafike ngingekho? Yeah. Awumtshele akungiphinde ngimbone la. Ngamane sala ngumnyama. Yeah, my husband. Mtshele ngiphinde ngimbone la. Don't. Mtshele. Yeah, come back tomorrow. Mtshele, khuluma naye mtshele la. Yeah. I can come back. Yeah, come back tomorrow. Yeah. Ngiyamchazela wrong. It's very wrong for you. You come here, you don't bring anything. Bring something nice and show that you are coming to a lady. Ungaphinde ubuye la. Uzelani ngekho la. Ngampela. What should I bring? Nice. Yeah, something nice. Yeah, nice lento yenzayo lento. Sausage, vos. You are no, you can't bring vos. No, he's just, I don't know, ihlangana plant and show ukuthi angazi ihlangana ngakhuluma hlangana yeah, no. Uzokhuluma isingisi la emzini wami. Ukhuluma isingisi la fanele namanje ngiyisonto mina, ngiyisonto umuzi wami lena ngizama isingisi. Because he's coming back now. Putting me in trouble now. Come when he's not here. Yeah, come back. That's nicely. How? Uzobhala ufolo emzini wami. Minus the 4, minus the 4. I'm sorry. No, you can't. Yeah, come back. You can't. Same time, same place. Akahamba kwamanje. Yeah, go. Ngaze fika umambana kuthuse la. Yeah, please. Khona kuzokwethusa kunomambana la. At least ngo-1 at 1. 1 o'clock tomorrow. Yeah. Your husband won't have a problem. He won't have a problem. He won't be here. Problem go. And come problem back. I must go. And come problem back. And come back. The problem it's a problem. Because now you can see what you are doing. But I just come here to put the electricity. I know. Electricity. Yeah, but Samanye sihlalo umnyama. Ngeke mina ngivume ukuthi umuntu ozofika ezoshupa ngingekho eseshupa njalo. Come earlier. Akoyola usukhotha manje. Earlier. Ulungu. Yeah. Okay, earlier. I will come. Yeah. You won't be here, right? Yeah. I'm beer one. Hamba la. How? Hamba copy othola. Yini ngaphela yazi ukuthi abantu hamba la. Ilingo ifika umuntu ehlalele. Uyazi isilingo lesi. Yazi basho umlungu nje kukodwa nje. Ichilo lelo kanganani esofika endlini. Engihlale ngimtshela ngithi akangafiki la. Ilungu lelo. Uza kanjani la ubaba engekho? Ngabe ngothiwa kuzeleza umdabo wendiya lo. Ngoba ongenani nasiyazwana naye sikhuluma ikesana. Lakhulile lo. Lona futhi mncane. Hayi. Akafuneki. Akangabeseza. Akaphume. Usukwazi nokuyivulela. Go. Help one la sucela usizo la. Okay. Sorry. Yeah. She okay. See you tomorrow. I'm up on the phone. Yeah. Angabuyi. With this package. Angabuyi. How? Uhlolwa yini? How? And uyamtshela. Ngithanda ukuthi umtshela uthi problem. Uyamtshela na uthi ayikho nice that umzwile ukuthi uthi problem le. Hey. Ngakufundisa manje.
Uzothi -4 uthi yangithi ne-maths phela konke kuyahambisana isigesi ne-maths. Kuyahlangana ngoba usho sifundiswa i-maths ngaso. Ngathi complicated. Lapha ngenze ibalo mina. Wathi ngathi situation. Awuthi awuniki thuba nje, awuniki thuba. Uyabona uma usukwazi ukukhuluma isingisi udiniwe. Ilapho awujuluki ngisho ukujuluka. Umusha khona ke la. Mina uthi vele ngingizeke kakhulu ngoba kuba khona into emali la. Bangithi ngikhonela lokho mina. Ube khona uqhamuka umambani, khona into ebizomthusa. Khona into eqhamukile umambani. Usiphela umambani akafuni ngawe. Umambani akafuni ngawe. Akafuni ngami mambani. Ufuna ukuthi angihluphe nje yedwa.